Hi guys and welcome back to my YouTube channel. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nifikile. Ngicela ukuthi nenze into right, ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share, nivule i-notification bell bafethu khona nizokwazi ukuthi whenever mangiphosta i-story niba bokuqala ukuthi nisithole. And ngiyabonga kakhulu nge-support. Ngiyabona bafethu ukuthi niyafika niyatheleka. I'm really grateful for lokho. Ngiyabonga kakhulu ningayeki niqhubeke njalo nje siyikhulise le channel izibe enkulu ngempela yabo. Okay, without any further delays, another day, another story, guys. Isitori sethu namhlanje simayelana nentombazane seqamba igama sithi uZandile. uZandile is this beautiful girl, kubo ba-rich, yonke into nje ukhule nje impilo eyidla nge-fork and knife yabo. So kubo like rich. Ba-right, ukhule efunde ey'koleni lezi eyi-right zabelungu, isiNgisi usikhipha ngamakhala, usikhipha nangamadlebe. Yabo nje yonke into yakhe nje, impilo yakhe nje is-smooth. Akayazi nje kuthiwa ukuhlupheka uZandile. uZandile-ke uthi-ke ngihlangane-ke, okay, ngizame indaba zo-dating, ngikhule phela nami-ke. As much as nginempilo e-smooth, but yabo, you end up having to meet up with someone ozothandana naye nani. Uthi hhayi kalavu ukuthi nje awungitsheni lokho. Uthi ngithi ngiyazama ama-boyfriend from high school nje kuyabheda. Ngithola abafana abahluphayo, abafana abangihlukumezayo, yabo yonke into engasile nje itholwa uZandile. Hhayi uZandile aze abona ukuthi no man, ayikho le nto. Let me try ama-online dating. Hhayi uthi uZandile-ke aqale-ke angene kuma-online dating manje, angene kuma-online dating. Nakhona kubhede, yabo ogayi ahlangana nabo, ogayi abangasile, ogayi abangekho willing ukuthi be-commit. U-ready yena ufuna umshado nobaba wakhe ulokhu embelesela la ethi nje kanti simbona ngomkhwenyana. Because bonke abantu abekho worth ukuthi engabakhombisa ubaba wakhe yabo, especially because ubaba wakhe umuntu ohlonishwayo futhi umuntu o-rich, umuntu onemali. Zandile angene kwi-dating site, hhayi lutho, ama-guys nakhona nje abantu abayingcolile obabonayo laba beze ngani. Abazile nje ngey'nto ey'ningi, umuntu ufuna into azoyifuna mase eyayihambela yabo. Hhayi until-ke aze angene kule site-ke eyodwa. Hhayi kule site nakhona kuqale kubhede. Abekezela uZandile because ngempela naye use-ready yabo, uyafuna manje kuse-clear, ufuna umuntu o-serious. Hhayi mengena kule app uZandile kube mnandi-ke, kube nje amithe-aphe nalo gayi, bemeshe nalo gayi. Memesha nalo gayi, hayibo ugayi uyiyo yonke into uZandile ayifunayo, ukhuluma lezi zinto uZandile afuna ukuzizwa. Ugqoka njengoba uZandile ethanda umuntu wakhe ukuthi agqoke kanjalo, iy'ndawo ay'thandayo, ama-activities awathandayo, yabo nje yonke into iyamesha. Uyakuzwa uma kuthiwa match made in heaven. And ubhuti nje akajahe lutho, yonke into uyi-run-a smoothly, akajahile ukuthi bebonane, akazile nje ngokuzodlala naye uzofuna kusenhleshu uyambona. Hhayi uZandile abe interested ukuthi wow, finally ngimthole umuntu, and bese kuthi kuya-give up-a ngampela. Ngaze ngamthola umuntu kade ngasengimfuna. Hhayi beqhubeke-ke bejule-ke uZandile nalo muntu wakhe-ke. Sombiza ukuthi uJabu umuntu wakhe. Hhayi ejule-ke uZandile noJabu, kube mnandi-ke uZandile noJabu nje kuya-flow-wa yabo, but abakahlangani. Ubuye esaba uZandile ethi hhe hlampe nje ngibhizi nalo muntu ngize ngiyamkhola nje hlampe i-catfish le. Hlampe akuyena, yindaba asho zonke izinto eyi-right, yindaba akhulume zonke izinto eyi-right yabo. Hhayi beplane-ke athi uZandile nje mina I cannot wait to see you. Athi nje awu khululeka muntu wami, we'll have to make a plan, senze i-date sibonane. Uthi uZandile I was excited, akaze elale ngalelo langa uZandile because ujahe ukuyobona umuntu wakhe mani. Hhayi nangempela-ke uZandile ay'phophoze, abe muhle, abe yisiqubu, ahambe ayomithana nogayi. Bazohlanganela kuwa-restaurant lawa Tops, lawa abizayo angahanjwa njengoba abone uZandile ukuthi meshi lo muntu naye u-rich, nami ngisuka ekhaya eli-rich. Yabo iyahlangana le nto, combos are communicating. Hhayi nangempela meqhamuka ugayi, wow, even iy'thombe lezi abebesendelana zona aziyenzi i-justice because wow, uhleni umfana, ugqoka kahle uhleni umfana. Uyile nto nje le nto uZandile abekade elokhu eyi-picture-risha. Uthi hhayi umfana lapho, umfana onuka kamnandi. Vele ebona uZandile ukuthi no man, finally happy. Hhayi behlale i-chat iya-flow-wa, yonke into imnandi yabo, ngale ndlela yokuthi nje babengaboni ngisho ukuthi isikhathi siyahamba yabo. Hhayi aqeda umfana akhokhe ibhili, amtshele ukuthi no ngizokuthatha ngiyokudropha ekhaya yabo.
because waye-request-ile uZandile, hhayi amthathe ayomdropha kubo oGayi. Hhayi bo, uZandile useyakujova nje, usemathandweni uZandile, usenokuyi-isolate-a nje kube ey'hlalele yedwa ay'nakele ifoni yakhe because u-busy nomuntu wakhe bayaxoxela. Into esemchaza kakhulu ukuthi uGayi u-legit, usembonile unemoto yakhe yakanokusho, uyambona nje uney'mali zakhe, ugqoka amawashi abizayo. Umfana nje oyi-afodayo futhi ongaphezu kokuyi-afoda isigwili. Hhayi uZandile uthi-ke hhayi kube mnandi-ke kube njeyana siyaphuma senzani athi nje umfana njengoba ufika nje ungifica ngikwi-app ingoba ngifuna umuntu mina angizazi isikhathi sokudlala. So angazi noma kulinde u-12 unyuke yini mina sengijahe ukuhamba ngiyoku-introduce-a kubazali bami. Hhayi uZandile athi nje no problem baby, nami kade vele ngimlindile umuntu okwazi ukuthi nami ngimu-introduce-a kubaba because ubaba ungidinga ngishadile. Hhayi hambeka uZandile uthi hhayi bo, uma ngihamba ngiya kubo kamfana, kubo kamfana ba-rich like kodwa bahlala emaflethini nje yabo, amaflethi nje. Okay, amaflethi asey'ndaweni ey'bizayo hlampe njengokuthi bahlala hlampe ko-Oceans yabo. Kodwa like you wouldn't expect ukuthi abantu abakhule kanjeya bengahlala yabo endaweni ekanjalo. Hlampe unga-expect ukuthi okay hlampe bazokwakha emakhaya and then bese kucishe khona. Uthi yena into eyam-strike-a ileyo. But nayo i-perspective yakho ukuthi hlampe usumdala kumele ungahlali ey'ndaweni ey'kanjeya. But okunye umuntu engathi no mina I prefer vele ukuhlala lapha yabo. Uthi eyi ngibuka ukuthi hayi bo la bantu abasebadala-ke nokuhlala emaflethini. Hhayi uthi-ke ngifike-ke kulo muzi, unjani umuzi wakhona? Uthi unjani umuzi? Uthi hhayi ngifike-ke ngingene-ke nomfana ngihlale-ke hhayi nangu umakhe nobabakhe. Umakhe nobabakhe bakhulile kodwa futhi abakhulele ukuthi yabo sebengazala lo mfana yabo. Kodwa nje bakhulile nabo yabo. Uthi hhayi ngitshene uthi hhayi okay, sihlale-ke sihlale-ke ne-family kube ne-dinner kube mnandi. Bayangibuza yonke into uthi ukubone bese ungafili ngazuthi hlampe senzani ukuthi umfana wethu usehetheke kakhulu. Asifuni ukuthi yabo umfana egcine aphinde ey'fake kule zinto kade elokhu ey'faka kuzona. So that's why sizokubuza as many questions as possible because thina asizwani nama-heartbreaks la ekhaya ngoba lo mfana meselimele silimala sonke. Uthi hhayi bayangibuza-ke obani abazali bakho, basebenzaphi, benzani in life, yonke into. Uthi nami ngiyakhuluma nje because I know ukuthi phela kamuntu wami la ama-in-laws ami lawa yabo. So they have to know impilo yami ama-ins and outs. Nami ngizama nanoku-impress-a ngisho nalokhu okungale ukuthi nje ekhaya senokuthi uma bebuza ikuphi nendawo ngisho indawo vele ngi-proud ngokuthi ekhaya sihlalaphi yabo. Sihlala ey'ndaweni zey'gwili bebuze okay ubaba wakho kanjani ngisho ubaba wami unamabhizinisi nani nani. Uthi ngiyamenshina yonke into. Uthi hhayi bebe-excited-ke nabo bebala izinto-ke nabo ukuthi nana ekhaya sinawo amabhizinisi. Bazama yonke into engishoyo bazama ukuyi-match-a yabo ukuthi ifane cishe ifane. Kubona ngathi impilo yethu iyahlangana yabo. Khomboza communicating. Hhayi ahambe-ke okay kube mnandi kube njeyana-ke and then uZandile-ke had to leave-ke umfana amphindisele futhi kubo ayomdropha kubo. Umfana kusho ukuthi useyakwazi kaZandile. Hhayi uZandile-ke umfana-ke ampheshe-ke manje athi Zandile ngeke mina sengihambile ngamu-introduce-a kubazali bami because ngi-serious and now tell ubaba wakho ulindile. Ulinde ukuthi wena ulentuzi, ulinde ukuthi wena ulethe umuntu because ubaba wakho is ready ukuthi athole umkhwenyana wena ulethe umkhwenyana. So kulinde u-12 kanti yini kwenzakalani? Why ungangihambisi uyongi-introduce-a? Athi uZandile komele ngiqale ngitshene uma. Niyazi-ke amantombazane komele ngiqale ngitshene uma abone ukuthi ubaba u-ready nini kanjani kanjani yabo. Hhayi uthi uZandile nangempela ngihambe ngitshele uma yazi finally sekuze kwalunga there is this guy ngihlangane naye. Uthi angingasho ukuthi ngimthole kanjani because omama bayi-approve zonke lezo zinto. Uthi ngisho ukuthi there is this guy ngihlangane naye ngiyamthanda. I think uyiyona yonke into engiyifunayo. I believe ukuthi finally ngizoba happy yabo, ngizokhona nokuthi kodwa nje into engiyifunayo kakhulu ukuthi ngizomletha kubaba. Athi uma kanti yini kwase kugijinywa kangaka ngoba phela umfana kusamele umfunde nani nani. Hhayi sengiyamazi sengimfundile and engiphatha kakhulu yena usengihambisile wangiyisa kubo. But mina angikaze ngize ngimlethe la ekhaya. So ufila ngazuthi mina hlampe ngiyamfihla or angiy'qhenyi ngokuthi ngithandana naye. Hhayi athi uma ngizokwengikhulume nobaba wakho-ke ngizwe ukuthi ubaba wakho uzothini.
Hhayi, nangempela intombazane-ke ifike-ke imtshene umamtshene-ke ubaba ukuthi hayi bo yazi kade uhlezi uhlupha ingane ithi kanje, ithi khona umuntu ongaba u-potential husband. So ingathanda ukuthi simbone simu-approve kube yithina esizomu-approve-a yabo. Hhayi, kuthiwa nje ubaba athi awu ngathokoza kakhulu kade ngalinda ngoZandile. Angiboni lutho nje ukuthi kwenzakalani. Hhayi, uZandile ehambe ngibuyele-ke ngizomtshela uZandile, Zandile ubaba u-ready, shona usuke available ngalo, umfana sho usuke available ngalo, we're gonna have a big family dinner. Sizoya all out-ke nawe uyasazi-ke la ekhaya. Hhayi, ngempela uZandile abuze umfana asho i-availability, avele asheshise umfana athi nje as soon as possible. Hhayi, nangempela-ke kube nedrama yabazi-ke omama. Omama bakhona sebeyoshaya amagrosa, kuzophekwa, kuqashwe ushefu, angithi banemali beqashe ushefu ozopheka. Yabo nje yonke into befuna ukuthi ibe on point, yezwa. Beqashe ushefu ozopheka, yonke into nje i-right manje kulindwe nje ukuthi umfana kumele afike. Hhayi, umfana afone, athi umfana iyazi I'm a bit delayed kodwa ngizofika. Athi okay nje take your time. Okusalayo nje muzofika, muzogcina ufikile wena. Hhayi, kwabakhona ngalelo langa engayi kuma-business meetings, yabo nje kuza ulo. La ekhaya ingane uyena yedwa uZandile, kunomama, kunobaba noZandile, nomama osiza khona-ke. Hhayi, apheke-ke kuyaphithiza-ke manje bayazama ukulungiselela ukuthi umfana efike yonke into i-spot on because phela futhi kamfana baya-rich banemali. Hhayi, ufike nangempela umfana. Hhayi, efika kasho-ke uZandile-ke I'm outside. Hhayi, aphuma uZandile-ke azolanda umuntu wakhe. Hhayi, afike-ke apakishe okuthiwa umuntu akapake imoto-ke bemtshela ukuthi hhayi ngena egaraji. Hhayi, nangempela-ke emfaka egaraji. Niyazi ukuthi normally egaraji kuba nomnyango ongenela to the main house yabo. Isikhathi esiningi amagaraji aba nomnyango ongenela endlini. Hhayi, uZandile kube mnandi-ke behlale-ke. Hhayi, behlale kube mnandi kube nje haya. Hhayi, bethi besahleli kanjalo umfana ulokhu ebhizi ebuye ebuka ifoni yabo bekhulume nabo ebuye ebuka ifoni. UZandile uyanothisa ukuthi ayi umfana lezi zinto lezi ababeyikhuluma sebembuza izinto ezayikhulunywa kuleya dina ayimeshi ezinye umfana naye uyayidwanguzela. Akusafani nalokhu ababeqoqa ngaleso sikhathi basenganaki yabo ukuthi hawu uma sebuza ukuthi uma wakhe wenzani, ubaba wakhe wenzani, sekuyinyakanyaka akusafani nalokhu okwakushiwo uma wakhe nobaba wakhe at the table. Uthi kodwa hhayi nginganaki, uthi hhayi umfana uhlale ebuye e-check ifoni, hlale ebuye e-check ifoni. Uthi hhayi sidle, oh siqale sikhuleke-ke ekhaya kuyathandazwa-ke. Uthi sikhuleke-ke sibusise ukudla-ke ukuthi nje Nkosi busisa ukudla wena wena. Uthi nje hhayi kudliwe-ke kudliwe. Kumnandi nje kuyaxoxwa-ke get to know each other nje yabo kumnandi. Uthi akumfana yini evele esukume evele ekhiphe isibhamu. Uthi lapho ubaba umuntu onesibhamu uyi-relax-ele, abengalindele nje komele eyokhipha isibhamu. Isibhamu sakhe sihlala kwisefu, kumele kuyovulwa isefu ukuze ubaba ekwazi ukuthi esivikele kule situation. Umfana akhiphe isibhamu akhombe ubaba. Uthi ngithi wenzani manje Jabu? Athi uJabu nje ungangibizi ngaleyo nto angiyena uJabu mina. Ngangikujwayele nje kabi kwaye wena. Zothi siyahamba manje. Uthi sathi sithuswe lokho kuvele kungene umuntu. Kanti kushuthi uJabu ngenkathi engena semfaka egaraji ngoba futhi uJabu kwaba i-idea yakhe ukuthi imoto ayingene egaraji kube kwakunegaraji eli-extra. Yabo la magaraji amakhulu. UJabu kwase washo ukuthi ucela ukuyifaka ngaphakathi for safety purposes plus uhamba ngale moto yabo lezi moto ey'bizayo. Kanti uJabu uhamba nabantu emotweni. Kungene obhuti abawu-2. Hhayi bo bafake amabhalaklava-ke obhuti. Hhayi, uthi sesimincile-ke manje ukuthi kwenzakalani? Uthi ngibuze Jabu kwenzakalani? Sethi uJabu ngiyangijwayela wena angiyena uJabu mina. Hhayi bo, uthi intombazane uZandile hhayi bo ngixakekile hhayi bo muntu wami my perfect guy kwenzakalani manje? Uthi sesiyathukwa la sesibizwa ngama-F_N_Bs la kushubile yabo. Uthi hhayi umfana shebe eyishisa impama kubaba. Hawu, akasho nokuthi ufunani yabo. Uyacabanga umuntu ozokushaya phambi konkosikazi wakho ney'ngane zakho. Uthi umfana ebese eyishisa impama kubaba. Hhayi bo, uZandile emangala hhayi bo Jabu ungenelwe yini kanti? Bethi nje ethi ungangibizi angiyena uJabu. 1, angiyena uJabu akulona igama lami lelo.
Uthi hhayi ngithuke-ke, uthi hhayi bo kanjani manje? Uthi hhayi kuthiwe khulumani nina, kushiwo kuyena no-anti uSizana noma kuthiwe khulumani nina. Hhayi bo, bexalela hhayi bo sikhululelani. Kuthiwe ehene kumele babuye nenze into e-right. Mengayenzi into e-right, siyanidlwengula la futhi sihamba nani siyonibulala elsewhere. Hhayi bathi bekhala-ke bencane baba ingadi ukuthi manje inkinga uJabu akakhulumi ukuthi yini le abayifunayo ngoba bethi ubaba kumele enze into e-right yabo. Akazi ubaba nobaba usadidekile ukuthi kwenzakalani kuyidina yabo. Hhayi uthi-ke athi nje uJabu ubaba kumele enze into e-right. Abuze ubaba yini into e-right ekumele ngiyenze ukuze umndeni wami ngicela ngingabalimazi noma kuthiwa yini eniyifunayo ngizoyenza. Abuye ilahlile ubaba ethi noma yini eniyifunayo. Uthi umfana wakhe athi la ekhaya siyazi ukuthi ni-own-a amabhizinisi awu-1, no-2, no-3, no-4. So njengoba ni-own-a lawo mabhizinisi kusho ukuthi nje basically hlampe imali yenu nje eniyenzayo imali engaka and inyanga iphelile. So obviously ni-right nimnandi. Sicela ukuthi uvule i-akhawunti, uvule i-ephu. Hhayi bo ubaba, axakeke ubaba hhayi bo sengivulile ama-ephu. Bemncane lapho ethi ivule baba, sebekhunyulisiwe banqunu. Ivule baba i-ephu. Hhayi eyivule Nkosi yami ubaba wakhona i-ephu. Abafana be-transfer imali. Bese kusho kube ukuthi-ke uyabo kwamanye amabhenki a-strict akumele ukuthi leyo mali leyo leyo mali leyo ukuthi kuba ne-limit ukuthi phela mase uzo-transfer imali engaka yabo. Hhayi uthi uZandile asho ubaba athi angisakhoni. Bethi hheyi wena unama-bank account amaningi wena wena wena. Hhayi uthi-ke uZandile-ke hhayi sithuke kuthiwe gqokani sigqoke. Kuthiwe-ke shuthi siyanithumba-ke. Everyday komele lo baba behlezi njalo uma ezivuka ekuseni ufake i-ephu. Njalo uma evuka ekuseni ufake i-ephu. Njalo uma evuka ekuseni ungena kwi-ephu usifakele imali until size sithole le mali esiyifunayo because i-ephu inama-limit and asikwazi ukuhamba nobaba wakho siye ebhenki. Vele uzosi-cross-a. Hhayi uthi uZandile ngisho ukuthi hawu kodwa Nkulunkulu wami ngaze ngawufaka umndeni wami enkingeni. Uthi hhayi sihlale nabafana. Uthi besibophe-ke manje sesiboshiwe-ke sesiyigebengu. Besibophe abafana besibophe yabo lento le emnyama ethi tswi. Uthi besibophe ngayo-ke. Hhayi lo baba la uhleli-ke siyakhala-ke Nkosi yami ngize ngincane uthi Jabu sithandwa sami athi nje unganginyanyisi. Uthi hhayi ushaya u-day 2 futhi abafana befune futhi ukuba ba-transfer. Uthi behlale lapho bahleli bayayidalela bayasukuma bayadla babuka ama-T_V. Kumnandi nje ngathi akwenzakalanga lutho. Asinandlela yokuthi and ekhaya oma-neighbours yabo ila bantu ongababoni njalo wabona nje. Uthi abafana basithumba hlampe for 6 days if I'm not mistaken, 6 to 7 days. Lapho akekho umuntu mina angisafundi ngihlalele ekhaya. Uma uwu-housewife, ubaba unamabhizinisi but uke-travel nje ehambe hlampe uthole ukuthi uyahamba hlampe for abe-out of even i-country hlampe for the whole month. So akukho lula ukuthi nje abantu be-notice ukuthi yabo ubaba akekho. Hlampe abafonayo bayafona uma bengamtholi bashiye ama-message yabo. Kuyaziwa nje ukuthi uhlezi ematasa uyobuyela kuwena mase kuphila. Hhayi uthi uGele hhayi sihlala abafana-ke belentuze-ke belokhu beyifuna-ke imali ubaba uyafaka-ke abafana befuna imali ubaba uyayifaka imali. Hhayi kufone umakababa ugogo kantombazane. Mefona umakababa elokhu efonile yabo ngathi hlampe wayesense ukuthi there is something wrong. Lokhu beyiziba labafana ifoni belokhu beyiziba asho yena uJabu kuqala ethi yazini asimnike lo hlama lo ayi-answer le foni khona bezobona ukuthi ayikho into e-wrong la cause the moment engayiphenduli ifoni bazo-realise ukuthi khona into e-wrong yabo. Hhayi kuthiwa-ke bemnikeze ubaba khona bamtshela ukuthi yabo uzokhuluma la as if nje u-right, u-away for some business meeting nani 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 u-fine. Eyi Nkosi yami ubaba-ke wengane Nkosi yami kaZandile akhulume-ke asho ukuthi no ngi-right mama. Away umama ebuza hawu pho manje indaba uma ngifonela noZandile ucinga alingeni, ngifonela nonkosikazi ucinga kalibambi kanti kwenzakalani? Athi ubaba hhayi ngicathi basekhaya ba-right kade ngikhuluma nabo nje abanankinga. Athi umama okay. Hhayi avale ucingo. Uthi uZandile ngisho ukuthi kodwa Nkulunkulu wami lapho ukuthi angisixine ngimemeze ngizomemeza kanjani nawe uJabu ne-crew yakhe la bangibambe shiqi. Hhayi uthi abafana bayi-transfer imali baze banela-ke le mali ababeyifuna. Uthi
bashaya bachitha abafana bashiya besibophe kanjalo babaleka. Uthi hhayi bahambe. Uthi nje kunokuthi enhlizweni yami okusalayo ngiyakwazi ukubuka Jabu, okusalayo ngiyakwazi ukubuka Jabu. Hhayi, bethi babehamba-ke sizame-ke ukumemeza-ke omakhelwane basizwa nhlobo ekhaya kunane-soundproof-ke nje akuzwakali. Hhayi, egcine-ke bezama indlela yokuthi beqaqane because kwakulezi zinto ezimnyama yabo besikane-ke bagcina bekwazile-ke bafonela amaphoyisa. Kufonelwe-ke iy'hlobo-ke betshele nomama ukuthi hayi bo mama ngoba kade ngikhuluma bengithunjiwe yabo. Phuthuma amaphoyisa afike asho-ke lo athi mina into engiyaziyo ukuthi lo mfana ngiyakwazi kubo. One thing engiyaziyo ukuthi ngiyakwazi kubo as much as eyenzile yonke lento ayenzayo uyakhohlwa ukuthi kubo ngiyakwazi. Awu wathi amaphoyisa awu siyawelana kanti uyakwazi kubo. Yebo ngiyakwazi kubo. Hhayi ubuzwe-ke kwenzakalani achaze yonke ukuthi lo mfana wamitha on one of the dating sites bathandana kwaba-right waze wayom-introduce-a ngisho nakubo naye bese ezomu-introduce-a la because kodwa asho futhi ukuthi kodwa mase ngibona manje kwakucaca ukuthi khona into off ngoba ama-question ababengibuza wona were on ukuthi nje la ekhaya sinani, senzani, nobani yabo yonke leyo babefuna nje ukwazi ama-ins ala ekhaya. Hhayi uthi-ke ugeli-ke hhayi amaphoyisa-ke kuthiwa hhayi asinikele khona. Hayi sihambe-ke siye kuleli flethi-ke. Masifika nje eflethini kuthiwe nje hhayi leli flethi leli lento liyi-Airbnb. Wonke umuntu nje uyafika alibhukhe for whatever time ayidingayo mese eyahamba. Yo uthi ngakhalani cause ekhaya as much as babephatheke kabi ukuthi babenethemba lokuthi bazomthola yabo ngoba mina sengithe ngizomthola. Uthi yo ngakhalani ukuthi hayi bo lo mfana sengizoyithini indaba yakhe. Uthi lapho ubaba ungiqaphela udumo. Uthi nje yabona wena ngane kade ngakubona. Uthi nje ngibone ukuthi yabo ubaba nami sengijikele. So I have to find this guy ngimthole ukwazi ukuthi kukhokheke iy'mali laba. Uthi hhayi ngibheke lutho. Ngibheke sengiyobheka ilentuzana kwisayithi le engangimthole kuyo lutho umfana akasatholakali kwisayithi. Eyi ngibone ukuthi hawu machaza khala. Uthi hhayi ngingene kwisayithi ngiqhubeke ngibheke lutho uGaye. Hhayi uthi uma ngithi ngiyacinga kahle kwisayithi nangu ubaba kaGaye uye nje ngqo ukuthi muhle la uy'misela angazi wayezenze kanjani ukuthi kube ngathi ukhulile. But even though lapha wayekhulile but wayebonakala ukuthi angeke amzale lo Gaye yabo. Uthi hhayi ngilentuze-ke ngivedane ngizame ukuthi ngithole enye ifoni ngi-create-e another account engizokwazi ukuthi ngimeshe nalo baba ngayo. So that ngizokwazi ukuthi ngibabambe. Uthi sengiphenduke manje private investigator-ke manje. Uthi hhayi nangempela ngimeshe naye ubaba. Uthi nje engibambe ngesikelemu esifanayo nalowa mfana yezwa. Uyasho-ke esho and then athi-ke ufuna ukungi-invite-a on a date. Hhayi uthi uGeli ngivumile ngithi hhayi okay. Uthi i-mistake engayenza ukuthi kuleyo date leyo angi-involve muntu still kodwa ngibe sengazi ukuthi ngiyohlala cause mina nje okwakungokuthi ngifuna ukwazi ukuthi ubhuti bani bani yabo. Hhayi uthi uGeli-ke ngihambe-ke kuthiwe sizohlangana kwi-picnic. Ngithi nje no problem ngivume sizohlangana kwi-picnic. Ngifake isithombe engesona esami esomunye umuntu. Hhayi uthi sihambe-ke. Uthi mesihamba uthi ngifike-ke yabo sengiy'bhobhothile nje ngendlela ehlukile because lapho angay'miselanga kakhulu ngenkathi ngiya kubo because ngangingafuni bebone ngathi ngilabo ogela abathanda izinto. Sengifake i-makeup ngaba isileya nje ngafaka ivivu yabo nje nginokuthi nje ngeke sangibona ukuthi yimina lowaya. Hhayi uthi ngifike-ke uthi uma ngifika kwi-date sifike sihlale-ke nalo baba. Uthi besihlala nje naye evele engibone. Uthi yabo umuntu ubuthi uhlala phansi evele ekubone. Uthi mengibona ekuthe ngathi akangiboni but ngiyabo umuntu mezothi noma wayesay'buza ukuthi kodwa ngikwazelaphi yabo. Uthi hhayi sihleli-ke sisephakhi. Uthi iphakhi nje ethule nje yabo njengo-Botanic Gardens kanje. Uthi hhayi avedane nje umfana akhiphe isibhamu athi ya wena ngicabanga ngikubona ukuthi uba. Uthi ngishaya uvalo-ke manje usethi uhamba nobani uhamba namaphoyisa. Uthi ngithe angihambi namaphoyisa ngihamba ngedwa athi pho yini ndaba ungi-trigger yini ndaba uzofunani la.
uthi asho-ke uZandile athi, Nkosi yami nginenkinga ingane yenu, phela ngizwa wathi ubaba wakhe eseyanginayo ingane mina ekuthiwa uJabu. Jabu umngani wami, yes. Athi futhi egasambeni, uthi athi asambeni begaxane as if baye emotweni manje. Uthi siyahamba nawe manje ngoba sengikubonile ukuthi uyiqola. Asho ebefonela uJabu amtshela ukuthi la ngumuntu wakho la sengimtholile.